Hayi ngiyahamba. Ngiyahamba. Labantu ngikhule nabo ngiyabazi mina kubona labo. Laba sebenokuthenga amabhodlela abizayo ngobusuku bavuke bahlobise ngawo ngakusasa. Lokho kuba ubufakazi bokuthi amaphutha abawenze ngobumnyama wabona noma sekukhanya. Lo wesifazane onobuhle mngaka wayesibuko sendawo mabesho mama. Namhlanje ucula ungangi umhlabelelo kaDelilah. Akazenzanga ke nokho izinto zomhlaba. Umntombi bakhe ayisevikela iminyaka engama20 bathathwa ngosuku nalapho ngingavunyelwananga. Umbuzo usuthi sithini isabelo sempilo uma kuyigugu leminyaka uzophucwa khona ngendluzula ngenkanuko nje yesikhashana. Ngibona inzipho nezinkophe kodade zibaleke kakhulu okudlula izingane zabo. Ubugingqigingqi seqidumbu mihla namalanga nginentombazane ebangwayo. Uma uthando luyingxenye yokuphila pho kungani kumele kube khona abafayo. Wayeshaya amakhanda esikoleni lo mbone welumgwaqo ngoba naleyo ungeyafikayo. Zithula iphathimandla ngoba ihambela kude nezingane zabo. Ingakho kulula ukwenza abakuthandayo kulabo abafikayo kulelizwe. Mhla kwakhona ingane kamongameli ebheme unga kuyoba khona okwenziwayo. Kungcono la ukhona ukunala ufuna ukuya khona. Ziyathuthi impila iholwa emhlophe phambili la ulibhekise khona buza bazokutshela abaphuma khona. Hayi ngcono kakhulu la ukhona kunala ufuna ukuya khona. Ziyathuthi impila iholwa emhlophe phambili la ulibhekise khona buza bazokutshela sebephuma khona. Phosa amehlo ngaphesheya. Uzobona amaliba kwesokhohlo uzobona wesifazane ogqoke ezimnyama omebuqamama. Uyalayithi langabe liyanqaba uyalayitha liyanqaba uyalayitha liyanqaba. Uzilele indoda yakhe ayithengele izinkabi ngoba efuna ukuthola imali kanti phela ungasikhohlisa thina uNkulunkulu ngeke umqambela manga. Ukuthemba umuntu akukaze kwaba yiselihle ngisho emadala Judeni buza uJesu ngoJudas ubuza uShaka ngombopha kaSithayi nangodingane. Phosa amehlo ngaphesheya uzobona amaliba kwesokhohlo uzoqaphela owesifazane ogqoke ezimnyama omebuqamama. Usabathe uyalayithi ikhandlela ilangabe liyanqaba uyalayithi ikhandlela ilangabe liyanqaba uyalayithi ikhandlela ilangabe liyanqaba. Uzilele indoda eyabulawo uyena ngoba efuna ukuthola imali kanti phela thina ungasikhohlisa uNkulunkulu ngeke umqambela manga. Ukuthemba umuntu akukaze kwaba yiseliphusile ngisho emadala Judeni buza uJesu ngoJudas ubuza uShaka ngodingane. Nawe ngiyakubona uphilile kahle emoyeni. Abantu abakulahlile wena owenza iphutha lokuyitshela ukuthi banawe kwasekuqaleni. Manje ngathi ubungayitshela nalabo besifazana abafuna ukushiya amadoda ngoba bethi bakhathele bona. Ukuthi kungcono la bakhona kunala abafuna ukuya khona ziyathuthi impila iholwa emhlophe phambili la balibhekise khona. Ababuze bazobachazela kangcono sebephuma khona. Batshela ukuthi wonke amadoda ayafana. Sonke siyahala. Ukuthi siyakwazi ukufihla lokho uma sisanda kuthandana kodwa siyakwazi futhi ukushintsha uma uthole wesifazane obona ikusasa kuwena kusayinamhlanje. Ofuna indoda engenamaphutha ke hayi akayakhe. Kungcono la ukhona ukunala ufuna ukuya khona. Ziyathuthi impila iholwa emhlophe phambili la ulibhekise khona buza bazokutshela abaphuma khona. Into engixoshe ekhaya mina ile inkondlo ekunokuyibhala zingibela ithuna ngisaphila. Osekungishayisa ngovalo ukuthi niyofakaza nithini ngami ngosuku lami lokugcina. Ningangincomi mina mangifa. Ngoba ngesikhathi nginitshela ningishaya indiva nginichathazela ukuphila ezami izinsuku incibi. Nikhetha ukungahlulela ngebe ngigqokile nakhohle ukuthatha okunganisiza. Sebenzisana amathalenteni ngendlela efanele. Niyimpendulo yemthandazo eminyaka yabazali benu asebekhale kwanele. Lo mfethu ombona lapha wayedlala ibhola lenkosi phakathi namhlanje umexoxela ngamathuba wayeke uchaza azakhali. Ezintweni zonke bengayishintsha ngempilo yakhe yena wakhetha ukushintsha amantombazane. Umesho uthi ucoach wakhe wamfundisa ukuthi angahlulwa umunye umfana. Manje nasekhaya usenokuvukwa isilwane emebona izingane zakubo iphumelela kuqala. Lokho kuyachaza ukuthi kwesinye isikhathi sinokubhidliza noma sithi siyaka. Yeke ukukhala. Akulula kodwa zama. Ontanga bakho bayaphanda. Yenza. Inkinga yakho wena uxoxa kakhulu kanti manje akuwona wonke umuntu ofuna ukukubona uphumelela. Yeke ukukhala. Akulula impela kodwa zama. Ingani nabo ontanga yakho bayaphanda. Thandaza. Masuyenza. Inkinga yakho wena uxoxa kakhulu ungakenzi kanti akuwona wonke umuntu ofuna ukukubona uphumelela. Engazi ukuthi la ukhona kungcono kunala ufuna ukuya khona.
Ziyathutha izimbila ziholwa emhlophe phambili la ulibangise khona. Buza bazokutshela abaphuma khona. Umncedi.